Kusuka kuyinkulungwane engamashumi amahlanu izintombi ezizoba ingxenye yomkhosi womhlanga esigodlweni sas'Enyokeni KwaNongoma ngempelasonto. Intatheli yezindaba zeSABC uBongani Gema ikanye nomthwebuli wezithombe uThulani Ngcobo sebe KwaNongoma eNyokeni sikhuluma nje sixhumana nabo ke ukuzwa ukuthi ingabe kuhamba kanjani. Bongani nawe Thulani sinamukele ezindabeni zasemini sitshele ukuthi sinjani isimo lapho nikhona linjani nje isasa salomkhosi womhlanga. Sibonge noxolo ngibingelele nakumbukeli ngempela ke noxolo sila esigodlweni sas'Enyokeni khona la KwaNongoma njengoba ushilo ukuthi lapho ke kulindeleke ukuthi kusasa noxolo kuzobungathwa ke umkhosi omkhulu weyintombi owaziwa ngomkhosi womhlanga. Lo sifikileke la noxolo sengibale amatende adlula kuyishumi ukukhombisa kona noxolo ukuthi ke amalungiselelo aqhubeka ngizocela nje ukholegi wami uThulani Ngcobo akukhombise ukuthi vele sekuhleliwe lamatende wabonayo noxolo iwona azobe elele intombi amanye ahleleleke izicukuthwane ezoba ingxenye yalomkhosi kusasa. Uzokhumbula ke noxolo ukuthi ke umkhosi wesibili lo oqala wenziwa isaqala inyanga le engwavuma ngohlelo lakhona kuqalwe ngwavuma ukuze kusizakale izintombi zakhona ngoba ke zathi kukude la amakhosi aseyigcelela ke owazi omhlanga bese kuba lo umkhulukazi ekulindeleke izintombi esuka yonke ke indawo eSouth Africa yonke ukuthi zizoba ingxenye ke yalomkhosi womhlanga kusasa. Sizoqala ke izintombi noxolo ukutheleka kusukela ntambama kuze kube sebusuku bese ivuka kusasa ke umkhosi uzoqala ngohlelo lakhona. Uzokhumbula ke noxolo ukuthi ke kuye kwaba khona izinkulumo ezithi ke lo mkhosi lo uzoba nokuthikamezeka lezi zinkulumo ezisuka ke ohlangothini oleseka umntwana uSimakade naye wabizwa njengesilo. Asazi ke noma ke ngempela kuzoba njalo kodwa sikulindele ukuthi kusasa ezokuphepha zizoqiniswa kakhulu. Lokusifile la ngeke ngayibona ezokuphepha sebeqalile bayatatazela kule ndawo nonogada abayimele nabaqalile uzoba engxenye ukuzoqapha isimo sezokuphepha la sino zakwethu bomsakazi lomphakathi soba engxenye sasunethela zonke izindaba ezozenzeka bukhoma. Kulindeleke ukuthi ke uma izintombi seziwethulile umhlanga esilweni zizobeke ingonyama mase ikhuluma nazo izintombi. Uzokhumbula ngosiko ingonyama ilisebenzise lelithuba ke ukunika izintombi iyalo ngokuyiphatha umhlanga odlule sibonile ingonyama ingcoma izintombi ngendlela eziphethe kahle ngayo yasicela ukuthi iyacela besilisa behlise udlame olubhekiswe izintombini silindena lokho ukuthi ingonyama mesikhuluma izophinda ihambe phezulu kwalawo mazwi ayo noxolo. Sibonga kakhulu uBongani Gema useNyokeni esigodlweni sas'Enyokeni KwaNongoma.